we give you praise. Let's share with Jesus and our praise. On top of just for 1 minute. Let's sathula inceba kakhulu before inceba kakhulu izosikhonza abathandekayo. Siyafisa ukuthi simbingelele kwelihle igama lenkosi uJesu. Amen. Umuntu ahlonipha umoyingcwele isithando somphefumulo wethu bazalwane uNkulunkulu omkhulu okuzwakala ukuthi phakathi kwethu. Obana bezwa ukuthi uNkulunkulu nathi. Obana bezwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Elulekele lo ngezwe umtshele ukuthi uNkulunkulu khona. Mangibonge igama lenkosi uJesu. Mangibonge phinde ndulise igama likaJesu. Ngicela abathandekayo sihloniphe izindleko zikaNkulunkulu zonke ekhona. I can see bazalwane we have 18 pastors, 91. Okay, it's 18 pastors. Our angels are all great servants of God. Are called. They are trying to perform as much for the pain. Abani bathandekayo nje we stand that they support the revival. Ngenxa ukuthi inkosi banikeze lithuba abanye amathuba ayavela lamathuba avelile bawasebenzisa babe khona noma ngekho every day because of their commitment. But all of them, we respect them so very much. Oh, amen. But before I sibonge sifikelele bathandekayo sicela ukuthi sihloniphe once again ubaba wethu sonke bathandekayo kanye nomama wesizwe sethu usizwe sonke bathandekayo abazali bethu ubaba uBishop kanye nomama uBishop Isikhali cela shayile izandla ezikhulu ezifana. Again, Baba, as you touch lights, thank you so much. Kasi mangalisa no mama, kusibona sithola privilege ukuthi lokho sothile le grace because enikabazali bethu. Amen. Omunye abantu benefit abahosi revival and benefit wonke abantu abakhona. They are rubbing shoulder with the great. Uyibona late le yazi yangithelela le yayinto. Awungithulele nje. Siyabonga kakhulu baba asikuthathi ngempela right. I really angazi ukuthi singenza kanjani inhliziyo masikhuluma into la ubali ibona kathi iphuma khona. Mama real asithatha advantage. Siyahlonipha siyathi i-sacrifice ngabayani eniyenza ukuthi nibe kule revival. Nanokuthi nje nibe phakathi kwethu siyabonga uNkulunkulu kakhulu baba siyabonga. Amen. Sibingelele bathandekayo indlela zikaNkulunkulu namhlanje sinomphostoli umyeni. Kodwa akaqala ukufika la kule revival. Kodwa ubehlala la ngakwazi ukubona khona uyena. So namhlanje ngithenge ngihambe naye ngathi namhlanje uzohamba nami siyohlala sizofika la. Ngicela uphakame umphostoli umyeni bathandekayo. Then bathandekayo we have umfundisi uNdlovu kaTheni kuyabenyathi all the way from Eshowe NAS. Hello wakhetha manje ngaphethe wayiqala inkinga. Amen. Uhamba kanye nodokotakazi bathandekayo ngicela nje baphakame sibashaya izandla ezinkulu. Angikhethi phela masine. Ngoba kodwa umfundisi esiqala ukuba angikhethi phela masigezela nje. Siyazi izinto kakhulu sihlale sinazo every day. I'm trying to save time. Believe ngizamile ukuthi ngithinke. Akhona amandla. Thank you so much. So siyabonga. Bathandekayo all the great servants of God. Molweni bathandekayo in case ukhona umfundisi esiqala ukuba naye noma singajwayele ukuba naye okhona namhlanje. Ngicela ukuthi nibingelele lo okhethekile. Amen. Noma ngifuna ngize nelist yonke bathandekayo. Yashaya into yesonto nawo. Amen. Mina ngifunda khona seniphike kanje bona ngifunda. Ukuthi ngifunde negama loMgcini bese ngiyashaya nganapi. Lokho ngiyakwazi sesini. Malungu kaJesu. Siyabonga ngendlela emangalisa abathandekayo. Ukuhlonipha abazali bethu bonke abakhona obaba abadala. Nabantu abadala bahlonishwa abathandekayo. Noma inkosi igcobile awunabe ebandleni ufuna ubanikeza inhlonipho.
noma inkosi ithi iBhayibheli ukutreat abantu amadoda amadala uwatreat njengoyihlo nani khona inkosi enkade kushonyana kakhulu yena lithi iBhayibheli omama abadala ubatreat njengonyoko. Unfortunately iBhayibheli sesizulu kuphela ikhona abathandekayo, so siyabahlonipha bonke abantu abadala sibona ukuthi inkosi isithomisele bona noma bekhulile bebadala kodwa bahloniphe ukuthi siqothiwe. Akusho compromise ukuthi ubanikeze respect ukhona abathandekayo kodwa nabo futhi at the same time begadile ukuthi bengagcini balahlekelwa izinto kaNkulunkulu because of babuye age. Amen. Hayi wendawo beni abazalwane ngiyothandazwa kwabazane bami abadlali becelile ngize ekhaya ngabagcweleka abantu abadala awupheli ngaleso sikhathi yabona mhlawumbe bo 18 years back or 20 years back sengihamba nabazane lokukhula ngifike igcwele lapha kule umfundisi wami mase ngiyangena-ke phela nami phela amen. Abantu abadala bami ngizobona umama kanti umfundisi ngisho ingane nami phela ngibona sengimncane kakhulu nami ngibona ukuthi ngiyazithisa nami manje kushumayela kodwa hayi bazenze ukukhonza sebaphuma sebangiphelezela bathi umfundisi wami awuyahamba ingane ngathi awujesu wayisithi ingane manje wami igama lenkosi yabonga kakhulu but we need to bring that balance. Nathi siqotshiwe sibahlonipha abantu abadala futhi nabo abantu abadala bazi ukuthi umuntu noma emncane inkosi imgcobile inesense. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Then phakathi kwethu bathandekayo, before I introduce the servant of God, sifisa ukusho ukuthi namhlanje sinododakazi wethu usindiswa and we are so much blessed ukuthi uNkulunkulu asibusise kakhulu ngayo. Mhlawumbe ungisho bazalwane bami ukuthi into engicela ukuyisho kancane, ngiyazi ukuthi ama-artist noma inkosi laba bantu esuke banikeze assignment yokudumisa nokuhlabelela bagcine behlanganiswa abanye bonke uma kucatshangwa ngenxa yokuthi onke ama-artist ayafana. Mhlawumbe ngikusho nje njengobaba ayawafani, bakhona abasebenza into ephilayo. Amen. Akhona abaphethile namandla nje basizwe ukuthi pure clean and neat abangabazalwane. Bazalwane bami ngifuna ukusho ukuthi uSindi ukhonza nathi nebandleni. USindi akasiselele kwi-local church, uyaseva kwi-local church ese-Johannesburg, ibranchini yethu ese-Johannesburg, uyilunga lebandla ayikho into angayenzi. Ukhona worship team esesontweni, hayi u-special praise, ngisho worship team ufika special praise uyakwazi ukuswitcha on suka from special praise well organized something abuye azohlabelela lapho nathi ezandleni kudlalwa i-200 Banoni Kamarikos. And I'm saying this in a very serious note because finally sometimes teams was meet about the team of protected at the same time. See that a good report now. See we are called and we be shocked. We are called and with a annual conference, we are called and massive so we should not manage over uphethisimbindile ngikholelwa ngeke usimbindile ngabula na team bathanda kahlabela inkonzo bayazi kwi-part yawo yakhonza and stuff yathumela kitchen yabo khona enkonzweni so she's anyway umzalwane ogenuine 100% akathwele igama amen. Kodwa phela ke mawusukumemile kufanele ukuthi wazi ukumemile khona ungacabanga ukuthi kulula nje yonke into invoice nikhona nonke bathandekayo. So sifuna ukumbonga uNkulunkulu kakhulu ngaye uzosikhonza namhlanje abantu zobashilo na izolo ukuthi expectile umuntu ukuthola umntwana singa expect nathi kakhulu ukuthi uzoperforma ngokuphekwa amandla akhe. Lokho azokwenza wakhona isacrifice ukuthi asuke eJohannesburg
aze la ngikhona bathanda uyazi ukuthi ngithini ubona ngithi hey ngikhulelwa kakhulu manje bengazi ukuthi ukhulelwa kakhulu kanjani angeke ngifune umuze kakhulu kanjani kusika ngithini kumbona umuntu ekhulelwa kakhulu manje ale mosulo ngithula wena but because of her heart nanokuthi submission yabo bathi ngeke badle nasekhaya ukhontenzi wabo want to come sizokhonza ikhona bazalwane so uNkulunkulu siyambonga sizomnikeza ithuba bazalwane bami akhonze ndodakazi ma-stretch mawusudayi sebo right manje sit down kusho mina ngikona ungeze ungaphekwa amandla akho kodwa ke ngicela ukuthi nje angifuni ukwehlisa inhliziyo expecting something great izwelile ingoma yami ayibhalayo ngihlabelele ngibekile khona kodwa hayi ngendlela ebengifuna ngayo ngingcwele igama lakho ngizwile khona i-team yami utanishayile khona kodwa usheshwa yiyeka yazi ke mina mube ngima la muntu bayihamba ingoma bathi nabapheli so ke khona into enye singakahlangani kahle khona bathandekayo but she's a wonderful blessing uNkulunkulu umusisile isikuthi siba khona manje kade se-UK nini babuye bese ngifumana ngibona sempesheya uphilele khona kade se-UK wahamba yedwa wabuya nesehamba ne-Spirit of Praise kade bene live recording Spirit of Praise nje Saturday, yes, and we praise God for CD. CDs everywhere. One thing, a fish online. CD is not just singing; she's ministering. There's amen in this house. CD will minister to you. You like it or not. Yeah, you born again. What I CD will minister to you and you will see to. Thank you so very much, Dr. Gazi. Thank you so much. Now the support Kulukulu Amni is just a wonderful husband. They travel every precious day. And I'm a food tender. Probably I'm taking this Pamela Jane. I tell you to preach my wonderful now. But we understand ministry, so we love them so much. I was Parliament song, Bazalama, Smoke, Dr. Gazi, after her. Okay, maybe something that you can do is saying, Bazalama is on Kulukulu Precious Bunalani. Abona ke sona uNkulunkulu nesiphathile ngokuyi escavation eyazi escavation umshini uzosaywa nje lokuphendwa ngakuchaza nje konzekisa futhi bese umuntu ayisindile nje ngandlaleni ingane wathi wonderful time what an evangelist ngicela bathanda simshayile izathi inkulu kufanele inkosi because I don't want to come back my friend ngotaka ukuhlabela umfana inkosi uzothatha ipodium but inkosi thank you so much siyabonga baba we know ukuthi you are such a peace man ulusibandla kababa le Witbank at the same time usemsebenzini wakhe personal is a businessman peace ubaba Nkosi ukuthi asinikeze lesisikhathi azokhonza nathi asithathele phansi baba siyazi uphosa into to come and serve these people so uNkulunkulu ama records uNkulunkulu bonile ubhalile so siyabonga thank you for your ministry isolo ushumayele njengawe into esithandayo you preach like yourself uyabona ukuthi sithola isipayi sakho ngibona hayi namhlanje sekwenye restaurant namhlanje so this is what we like siyabonga kakhulu sicela ukuthi noma yini uNkulunkulu ayineke emoyeni wakho our hearts are open sivule uNkulunkulu asisize ibandla kaNkulunkulu lakheke amen so ladies and gentlemen cela samukele Sindi Zuma ngegama likaJesu hallelujah. Jesus,
afihliweyo asihambi ngobuqilisi nalenkonzo, sahawukelwa asikanani futhi asihambi ngobuqili. Ezinto zahlaza isithekele silahlile. Ubukhosi bonke sinalenkonzo sahawukelwa. Haleluya. Lithi bakhona abanye phakathi kwethu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bawaphika amandla. Sahawukelwa ngakho-ke sinayo lenkonzo. Ubukhosi bonke nawamandla onke naludumo bayethe Nkosi lakubo. Ubukhosi bonke
bayete. Hallelujah. nathi